Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this table. Kahini areshodiwe. Guys, ama-fans abanye abantu ama-followers. Niyakhumbula uMakhomalo ebize uLasi ethe kuLasi angimazi usathane nje. Because leya nto yayibuhlungu kuLasi. Angizuleke ngobuhlungu ngizokhuluma ngama-fans nendlela benza ngayo izinto nemiqondo yabo sometimes. Hathi-ke uMakhomalo ngaze ngimbone usathane nje uyakhaga akade ekhuluma ngawe kabi. NgakuLasi. Bathi-ke abaLasi uLasi ubenama-t-shirts ase-Edgars nakwezinye iy'tolo mangaphosisa. So ama-t-shirt abebhalwe izinto athanda ukuzisho oweshwele nani. Bathi akubhalwa ama-t-shirts athi Sathane bazowathenga bona. Manje uMayeni uthe kuMakhomalo umazi eyingane eshaya isigubhu. Sebethi-ke bafuna ukuyoshaya isigubhu. Cha, awuyona nje ingane. Nabo futhi abafundisi aba-wrong babheka zona iy'ngane kwi-worship team. Bethi baqale bayilunguze futhi i-background ukuze azobona ukuthi-ke kuzongeneka kule ngane. Wena awuyona ingane umdala. Lalela i-story kahle. Lalela i-storyline. Nakhona futhi kuze kuthiwe le ngane eshaya isigubhu kubuyelwa kwi-past. Yes, kuvela izinto ezingezinhle. Kodwa yonke lento iqale uMakhomalo. uMakhomalo ositshela ukuthi wayelala embhedeni owodwa noma ngwabe emncikisile. Njengamanje abalala embhedeni owodwa sayizwa futhi lento because waye-reflecta kwinto eyenzeka kwi-past. Manje nina because niphethe ubu-fan base mentality ngabe into e-right yini yona le. Kodwa lento yobu-fan, lento yobu-follower isingene kakhulu because into le ethunukalayo. Uyathunukala nawe ukuthi actually. But-ke sisethi actually nisayisanganisa ngokuthi ngizoshaya isigubhu. Kufuneka i-teenager kulamasonto. And le teenager le umfundisi abonayo ukuthi lona because of 1, 2, 3 disadvantages mina ngizom-elevate. Mase inkinga-ke kuthiwe ingane ayibheke phansi. And manje ngathi ingane ibheka ngenye indlela izinto. Bese-ke kuyakhulwa. Mina sengisho lofuna ukuyihlanyisa manje ngoba ethathe lento eshiwo uMayeni engayizwisisi ukuthi hawu. Kanti yena usethi nami ngifisa ukushaya isigubhu. Bekufuneka ingane ezoshaya isigubhu. Namanje futhi no-Bishop Makam babecela ey'nganeni abaceli kubantu abadala. Kodwa i-message sendiwe sayizwa. Asigxili-ke ekutheni laba batheni. Into esibukayo nje ukuthi hawu. Cha, ezinye izinto abahlale phezu kwabo amaqhubeka behlale phezu kwabo because ukusiphosa ngezinto ezisithusayo mase bey'shiya ilenga imibuzo iyanda ukuthi hayibo. Ngoba manje laba abathunukalayo bafisa ukuhlala ekutheni uMayeni uyedelela beshiya ukuthi lento ithini. Kufihliwe-ke okufihliwe. Manje nathi simi kwi-fence sithi kanti uMayeni uthini. Kodwa mawulandela iy'nkulumo abantu babethi ngoba uyintombazanyana yasendaweni. Hayi, siyababaza ngoba phela abantu aba-unpack iy'ndaba zabo laphaya ku-TV. Ngeke sithi siyazi ukuthi umbukela phansi. Asihlali-ke nabo 24 hours. Nakwi-TV nakho bathi edited version of me. The real version asiyazi. Kodwa nje kuyathusa khona. Noma sengixoxa ukuthi ama-fans yila bantu laba. Kwathi uLasi usathane nje base sifuna ukugqoka ama-t-shirt abhalwe usathane. Ngathi hayibo iy'ngane zizothini Enzo bazohayiza phela. Nakhe sekuthiwa uMakhomalo wayeshaya isigubhu sefuna ukushaya isigubhu kodwa kushiwo ukuthi ingane eshaya isigubhu. Uzibona uzoshaya phi isigubhu mase beyakukhetha ngoba bafuna iy'ngane. Angazi ukuthi why befuna iy'ngane.
kodwa khona kuba yingane. Ngoba nabafundi sinogobela, yile nto kuthiwa hawu ingane ihambile yayothatha, ithi yabuya ingane isiphethe ingane efana nogobela. Suy'buza ukuthi kanti zinjalo-ke iy'ndaba. Nomfundisi naye kuthiwe ukhipha amadimoni kuwa amantombazane ikakhulukazi. Mase kuwa amantombazane ingane isiyothandazela kamfundisi. Mase idimoni sekuthiwa libi idimoni, nayo ingane isigonile. Hawu, kwase kuba umlomo kamfundisi, ikhala lamfundisi, le ngane esigonwa ingane, kanti ibingayanga ukuyokhipha amadimoni kamfundisi. Iy'ndaba ey'njalo nje ey'hlebisayo. Kuzoze kuboshwe mina wegazi, kuzosala abantu okufanele ukuthi bememeze ngakwey'ndawo lezo, kuboshwe mina. Niyabona kodwa le ndaba izobophisa mina. Ake ngiy'vale nami. Cha, iy'ndaba zona othuthuthi yabo. Sekuzoboshwa mina-ke manje wami ngikhuluma kakhulu. Ngibona ukuthi nje futhi ngizophuma ey'ndabeni zabantu kungaze kuboshwe mina. Ngoba ekugcineni kusezothiwa yimi ube yi-bystander. Mina ngilalela into ekhulunywa lapha ku-T_V kodwa ngizwe ukuthi hayi bo, nithini kithi? Sekuboshwa mina. Bye bye.